Siyanibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi ngaphezulu kwempilo zethu. Sizocela bazalwane ukuthi nithathe amabhayibheli enu njengamanje sekuyisona leso sikhathi sokuthi sithole ukuqonda nokuvulelwa ukuthi masithi siyakholwa egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, yiphi indlela ekumele sihambe ngayo noma siphile ngayo. Ngizocela ukuthi uthathe iBhayibheli noma uvule iBhayibheli lakho elisefonini, sizwe ukuthi yiphi indlela ekumele sihambe ngayo noma siphile kanjani masithi sonke siyakholwa. Zovula ngomkhuleko. Baba Nkosi uJesu, wena uyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Mayenziwe intando yakho empilweni zethu sisemhlabeni. Usithethelele Nkosi kubuwula nongaqondi izinto zikamoya. Usithinte Baba umunye nomunye wethu, thinta inhliziyo zethu, aphenduke kule ndlela aphila ngayo engayona indlela yezwi lakho nendlela yeqiniso neyokuphila. Baphenduke abantu bakho, babhabhadiswe egameni lakho Nkosi uJesu, ngoba kukho ukuthethelelwa kwezono zethu. Khona siyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya engcwele. Alingeneke izwi lakho Nkosi uJesu ngaphakathi enhlizweni zethu. Liyisando Baba, alishaye lihlakaze konke okuphambene nentando yakho. Libe inkemba ngaphakathi ehlukanisa umphefumulo nenyama nakho konke okungcolileyo. Singabi nakusoleka phambi kobuso bakho, ngoba wena Nkosi ungcwele. Siyacela ke Baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, manje kuze kube phakade. Amen. Bazalwane, ngihambi ngedwa njengenjwayelo, ngihamba nomfowethu la uZondi. Asivula amabhayibheli ethu ke sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini. Over to you Nondaba. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu oyedwa. Sihlezi sithula ubufakazi ukuthi uNkulunkulu wethu munye, akanamphelezeli, akanamhlangabezi, akanambonisi, akanaye futhi umuntu omahlulelayo, uyena umahluleli. Amen. uNkulunkulu ongakhulumi amanga. Amen. Izwi lakhe liphumile alibuyeli emuva lilambatha, libuya nempendulo ezifanele. Sibonga abaprofeti bakaNkulunkulu beqiniso abathwala izwi laNkulunkulu, benza umsebenzi ofanele, bethatha izwi kuNkulunkulu njengoba uNkulunkulu ebathumile. Sibonga abapostoli bakaJesu Kristu abaletha njengofakazi ukuze bashumayele ivangeli lokuqonda lokuphendula abantu ezonweni zabo, ukuze babuyele ekusindisweni ngokuba uNkulunkulu wethu ungcwele wakha umuntu ngomfanekiso wakhe ukuze umuntu abe ngcwele. Ke sesiphumile ekukholweni, sesiphila ekungcoleni nasebumnyameni, sibhukuda ezonweni, asisekho ngcwele. So ivangeli esilishumayelayo ivangeli lokubuyisela abantu endaweni efanele. Amen. Amen. Ekukhanyeni, ngoba uNkulunkulu wethu ungukukhanya. Uma uthi usekukhanyeni kodwa ke wenza izinto zobumnyama, izwi lenkosi yalihleli kuwena. Siyambonga uNkulunkulu ngakho konke asenzele kona, umusa wakhe nokubekezela kwakhe nothando lwakhe nalo kuze kufike lesikhathi esikusona njengamanje. Sithi igama lakhe maliphakanyiswe, simnika udumo lonke. Sithi uNkulunkulu ongcwele onamandla. Amen. Yizeke manje sesiphila esikhathini lapho nobani ufuna ukuzibonakalisa
ngemsebenzi yakhe yamanga engahlangene noNkulunkulu ngenxa yokuthi abantu bathanda imali. Sinabaprofethi bamanga, sinabafundisi bamanga, sinothisha bamanga, sinabapostoli bamanga, Yes, Lord. sinabavangeli bamanga, sinobishopi bamanga. Luningi nje uvucu nemfucuza ephathi iBhayibheli, kodwa ibe yenza izinto zokungcola. Ngisho umfundisi wakho Amen. naye unamanga. Uphatheka kabi ngoba uyazi ukuthi umfundisi wakhe akashumayeli levangeli esilishumayelayo, akakwazi ukuqhathanisa incwadi engcwele ayenze ikhiphe izwi eliphelele, akababhabhadisa abantu egameni likaJesu Kristu. Amen. Umfundisi wakho ufundisa ngokuthi nizobusiswa ngemali nangezimoto nangemsebenzi kuphela. Umfundisi wakho uyinja nje engakwazi ukukhonkotha. Amen. Thina ke siphethe ivangeli kaNkulunkulu eliyinkemba, Yes, Lord. elumlilo, elisando. Amen. Amen. Ingakho singakhathalele kuthenjwa umuntu, uyedwa kuphela esithembele kuye. Amen. Uyena futhi osithembile ngezwi lakhe, ngokuba nathi uma sesiphuma endleleni Amen. sobe sesifana nani, sobe sesifanele ukuthola umvuzo onjengani oqalekiswa. Usitholile ngomusa wakhe, walithatha izwi lakhe walitshala kuthina enhliziyweni zethu Yes, Lord. ngokuqonda nangamandla akhe. Uyena kuphela onalowo mandla. Amen. Incwadi ithi ke sifike sinqunu, sohamba sinqunu. Akekho afike phethe ikhadi lasebhenki. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Amen. Akekho afike phethe ucwebe negolide. Amen. Akekho efike ephethe impahla zokugqoka. Amen. Konke ufice emhlabeni. Noma sufa konke uzokushiya. Uzohamba unqunu. Yes, Lord. Ngithe ngibona namhlanje ngabona enye ivideo eqoshiwe kwi-status somunye umbhemu. Ivideo yomprofeti okuthiwa umprofeti umagejageja. Hallelujah, glory to God. Umprofeti umagejageja uphethe ispray esandleni, ufutha umuntu wesifazane ubhizi uyakhala. Umprofeti ngapha uthi yekani uloke nithi nisindisiwe, niloke nidakwa, nihlanyisa, nilahla amadlozi. Niyayizwa lonto? Gcwele abantu besifazane. Bayavuma abantu besifazane. Yebo. Lo munye uyakhala uthi yabona abantu besifazane funa ngabe ukudle kabi nempilo. Hallelujah, glory to God. Funa ngabe ukudle kabi nempilo. Kodwa ngoba elokusindisiwe izinto zakhe zimnyama. So njengoba izinto zakhe zimnyama kunesalo kwa hallelujah, glory to God. Labo fukwe la impungushe zabaprofeti bamanga. Labathakathi babaprofeti. Uthi kunentombazane ke njengoba ikhala ngiphakamisa izandla uyayifutha ngespray engazi noma amanzi noma ngabe yini la ifakile. Njengoba phela bagcwele ukukhohlakala. Uthi abantu abayeke ukukhonza uNkulunkulu, bayeke ukusindiswa. Balahle ukusindiswa, balandela amadlozi. Ngokuba le ntombazane njengoba eyifutha ngespray nje ufuna ngabe ukudle kabi nempilo. Ziningi izinto ezihlalela ufuna ngabe sizizuzile. Kodwa ngenxa ukuthi ke ithi sisindisiwe kunesalukwazi sakube sibhekile ufuna ngabe siyayikhuphula. Umfundisi ufundisa noma umprofeti oprofeta ngezinto eziphathekayo. Sonkhombisa ukuthi le nto elandela yayikho. Baningi vele abantu abathanda izinto eziphathekayo. Uhamba uyokhala lapha ku TV uyazikhalisa. Fucuza. Ulahlekile lo asisi. Nalabo mama bagcwele lapha bamzungezile balahlekile. Balandela umprofeti wamanga. Ivukane into evuke manje engazilutho. Uvobe. Enye yezinja ezingakwazi ukukhonkotha ivila lifuna ukudla imali zabantu lidume ngokuqamba amanga. Uhlambalaza igama likaNkulunkulu. Utshela ukuthi usile kodwa ke
sithandaza enkosini engaphezulu kwakho konke. Sithi iyona eyaziyo, iyona ezokwenza okufanele ngaye. Thina sinawo amandla okwahlulela kodwa ke sokudalula lokho ayikho ngeBhayibheli ukuthi ke lento ayikhulumayo ayikho. And isitsheliwe ngabo abafana naye akayena oqala. Amen. Amen. Akayena oqala. Khona futhi omunye ozongibhekela yena kwincwadi yezenzo ngithi lapho ku-Act uzongibhekela lo mbhemi ekuthiwa ulontuzana uJesus naye obizwa ngoJesus owayisosari owathi ufuna ukuthenga isiphiwo sikamoya engcwele ngemali. Ungibhekele sona usithole uma usitholile nje ngithi chapter 12 or verse chapter 10 uzongibhekela. So manje ngenxa ukuthi abantu bazi ukuthi impumelelo yabo ilele ekutheni fanele benemali. Umuntu prophet mekutshela ukuthi kufanele ngabe ukuthe kabi ucabanga ukuthi kufanele ngabe unayo yonke into emhlabeni. Ithemba lelo abanibulala ngalo ukuze nisuke kwiposition yenu yokuba ngcwele. Kanti kusho ukuthini ukuba ngcwele? Kanti lithini iBhayibheli melithi zonke lezi zinto nisificele emhlabeni nizozishiyela emhlabeni? Ithini incwadi melithi ningazibekeli ingcebo yenu lemhlabeni ngoba kufika amasela kukhona ukubola nizofa nikushiye ngemumva? Kodwa sibekeleni ingcebo yenu ezulwini lapho khona kungekho khona ukubola, kungekho khona amasela azoqhekeza. Ngenxa ukuthi ke niphilela izinto eziphathekayo ingakho nilahleka. So ke lo mfundisi lo umprofeti wakhona wamanga, umfundisi uprofeti uba nomagejageja. Ngelinye ilanga ngathi ngayizwa le message le. Meseze angifuna ngithole ngoba inamba hlezi ngishiya. Azongitshela ukuthi kuphi le khona ekuthiwa yena sawadala umuntu noma yena uNkulunkulu ngoba phela futhi abantu funa bakhonze yena balalele yena. Uzibiza umprofeti. Lelo gama liqhamuka eBhayibhelini lo ukhombisa kona ukuthi ke uyakopela, uyifake. Uhlanganisa izinto zokuthakatha. Mase hambe ezibeka esiveza kubantu njengomuntu ongathi uyazi. Abaprofeti abanjengabo bangabathakathi. Abangazilutho. Abaphika uNkulunkulu ngenxa yenzuzo. Balahlekelwa ukukholwa. So iBhayibheli before uthole le ncwadi le awuhambe uye kule ncwadi ka Leviticus chapter 19 verse 31. Leviticus. Lezi zinto sitsheliwe ngazo kubantu abangcwele. Ngeke ukuthi ungcwele kodwa futhi manje wona usukela imali. Ngenzuzo engaqondakali ukuze ucace ukuthi uzosuka iposition yakho ngoba khona umuntu oqhamukile wakutshela ukuthi kunedlozi lakini. Uma kuwukuthi noma oyingcwele uzokwazi ukuthi utheni uNkulunkulu ngendaba zabantu abakhuluma ngendaba zamadlozi. Amen. Leviticus 19:21. 19:31. Amen. Incwadi uLeviticus isahluko 19 verse 31. Ningaphendukeli kwabanamadlozi. Incwadi umyalelo ophumile kuNkulunkulu uthini? Ningaphendukeli kwabanamadlozi nakubathakathi. Lalela ke uhambe lapha ku chapter 19 verse 1. Incwadi uLeviticus isahluko 19 from verse 1. uJehova wakhuluma. Lalela yabona manje khuluma bani? uJehova wakhuluma kuMose. Kufanele ngilalele indoda noma ngilalele uJehova? Amen. Amen. Ubani kumele ngimlalele? uJehova. Ubani wadala izulu nomhlaba? uJehova. Ubani wabombonisi wakhe? Umuntu. So ngizotshelwa umuntu ovuke manje ongazona ukuthi uqhamukaphi, ongenamlando. Azothi angishiye ukusindisa kwami komdali wami. Ngilandela abantu ade bephila njengami abafa behlupheka. Laba bantu laba bakithi. Amen.
uma wami wafehlupheka, ubaba wafehlupheka, ukhokho wafehlupheka. So namhlanje kwiqiqi bonke labo bantu sebezongiphathela umcebo. Amen. Bawuthatha umcebo befe bengenawo. Hallelujah. Amen. Amen. Angithi wabona abathakathi baqhamuka kanjani bezonisebenza ukuze nilahlekele ukukholwa kwenu nomvuzo wenu. Bekhuluma izinto zabo zesenyameni ezingekho eBhayibhelini. Lithi iBhayibheli ngale? Hallelujah. uNkulunkulu uJehova wakhuluma kuMose wathi, kukhuluma uJehova ukhuluma kuMose uthi akakhulume nayo yonke inhlangano yabantwana bakaIsrayeli athini? yisho kuyo yonke inhlangano yabantwana bakaIsrayeli uthi kuyo, niyakuba ngcwele ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele. Sithi silima umuntu likhuluma nabantu bakaIsrayeli angena kwaIsrayeli. Yayizwa indaba ngokuba yini akazi ukuthi abantwana bakaIsrayeli abanjani ngaliyahle lithi abangcwele. So uma uthi ungcwele wena umntwana kaIsrayeli ngoba umntwana kaNkulunkulu, uNkulunkulu wathatha abantwana bakaIsrayeli wabanza ifa lakhe wabeka eceleni ukuze bahluke nakubantu bezwe. Wathini Leviticus 10:10? Hallelujah. Incwadi uLeviticus isahluko 10 verse 10. Niyakwahlukanisa okungcwele nokungengcwele. Fanele sikwazi ukuhlukanisa phakathi kokungcwele nokungekho ngcwele, okungcolileyo nokuhlambululikeyo noluhlambulukile. Indaba yabathakathi kakhulunywa kudala. Amen. Abathakathi ningaphendukeli kwabanamadlozi. Lo muntu lona uthatha ukukhuluma nabantu abasindisiwe nabanye abaclaima ukuthi basindisiwe ngenxa ukuthi bafuna izinto eziphathekayo, bafuna imisebenzi, sebe desperate ngalendlela le yokuthi bengenza noma ngabe yini ukuze babe nemali bathole inzuzo. Hallelujah, glory to God. Ngoba indaba abafundisi benu balele, abafundisi benu bamagwala bamavaka, abazilutho, bayasaba. uNkulunkulu umenza umfundisi noma enza umvangeli noma enza umprofeti noma enza umpostoli akenzi ifaka. Lokho uNkulunkulu wakha lento la ayifunayo. Hallelujah. Incwadi ukushisela ngeqiniso, iqiniso lishisele kuwena. Ukuze kuthi noma ngathiwa kufika ziphi izimo wena indlu yakho yakhiwe edwaleni, yakhiwe kuKristu. uKristu elingekho elinye igama emhlabeni abantu abangasindiswa ngalo noma ngaphansi kwezulu. Igama likaKristu. Simi kulona, simi leso sisekelo. Yes Lord. Ngoba uNkulunkulu wethu ongaphezulu kwakho konke usishayile ukuthi ke singaphendukeli kwabamadlozi. Ngoba labo abantu abakhiwe ngemimoya yabantu abathakathayo. Incwadi uIsaya isahluko 8 verse 19. Lapho bethi kini, lapho benitshela nina abantu abangenaso isisekelo namadola axegayo bethini? Funani kwabanamadlozi. Bebethi nina funani kwabanamadlozi nabathakathi ababetha imilozi, abantu abashaya imilozi nabanifutha ngey'preyi ezinamanzi benikhohlisa benitshela ukuthi abantu abadala bangasekho bafuna ukunikhuphula. Uhlangana ngoba phela mekuthi unamandla ngaphezu kwaNkulunkulu umuntu ongasekho uzokukhuphula regardless ukuthi ke uNkulunkulu ukhona noma akekho. Hallelujah, glory to God. Benyenyeze benyenyeze bekhuluma into engazwakali, beqamba amanga, bethaka imithi, behlanganisa, befaka izwasho ney'ntambo namakhandlela nomentshisi, befaka ezigubhini. Amen. Buke benza yonke lento ngoba yini? Bazama ukuhlanganisa isayensi yabo nama-chemicals abo angekho emthethweni. uNkulunkulu ayidingi lo nto, ungcwele, umsulwa. Benyenyeze. Hallelujah, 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 hallelujah. uNkulunkulu umsulwa. Amen. Pho abantu akadinge ziwasho. Yes Lord. Akadinge izitabutshabu zemithi. Amen. Amen. Igama lakhe uyaliphimisela kufezeke intando yakhe. Yisho kuyo yonke inhlangano yabantwana bakaIsrayeli uthi kuyo, niyakuba ngcwele ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele. Nithanda izinto eziphathekayo. Bafa behlupheka abantu bakini.
bazobusisa kanjani ukuze banike imali sebefile behluleke ukunika imali bephila. Amen. Ngitshele lo nihamba izangoma nihamba abathandazi bamanga nihamba abaprofeti bamanga nihamba izinyanga zamanga. Amen. Ngoba nifuna ukuceba ayikho into ongazihambela izinyanga. Funeka uzikhokhele ukuze zikwazi ukuphumelele. Amen. Lezangoma nabaprofeti funeka banike imali, nifuna banike imali ukuze bazonenza niphumelele. Banitholisa ngotshikoloshe. Lo nithi nomcebo kanti nithwele izilwane. Nawe mawufa lo zilwane ezidlulele ezinganeni zakho lokuthiwa amadlozi kanti izilwane. Amen. Laze kube nini? Amen. Kaze kube nini? Amen. Hallelujah, glory to God. Kaze kube nini? Yes, Lord. Nikhohliswa abantu abaphila nani enyameni. Amen. Amen. Abazalwe izolo. Amen. Kwiqiqi umuntu ade hlupheka nani usehamba ngemoto ebizayo usehamba othwala. Amen. Walanda yonke imimoya engcolile le. Yes, Lord. Uhambe itshala la kunina. Yes, Lord. Uyifita ngani? Yes, Lord. Uyifita ngani kuze nizibone ngathi niyaphumelela noma khona into enizuzayo kanti le izilwane zinilethela imthwalo. Amen. Nifelwa izingane, ninikela ngezingane zenu, ninikela ngemndeni yenu. Ukuze nithole inzuzo yasemhlabeni. Amen. Akekho namandla okunqoba uNkulunkulu. Incwadi ese eKolose. Bengeyona eseKolose lethi khona leli gama Philip. Amen. Amen. Chapter 2. Leli gama elikhethiwe labizwa emhlabeni. Amen. Lilodwa. Amen. Wonke amadola ayoguqa lelo gama. Wonke amadolo ayoguqa ngeligama elilodwa laphakanyiswa. Uma ngekho kulo ncwadi lapho kuyincwadi yaseKolose uzohamba umfunela kulo ntuzana. Ncwadi yaseFilipi chapter 2. Incwadi kwabaseKolose isahluko sesibili. Yes sir. Ngakho ke njengalokho namukele uKristu Jesu inkosi hambani nikuye. Sambe sikuye. Nigxilile. Umuntu owamukele inkosi uKristu Jesu kumele ahambe ekuyo egxilile. Awuhambi ubuye untante, ubuye ufloathe noma uphumele eceleni. Uhamba uqonde ugxile ngoba yini indlela le ebanzi Nakhiwe kuye. sakhiwe kuye into yakhiwe into ngishilo ngathi iqiniso libe lishiselwe kumina. Amen. Amen. Makhisela iqiniso kumina okusho ukuthi ke yonke into engenzayo ayikho into ezongisusa usathane akanamandla ukuthi avena ngishake nje. Niqinisiwe ukukholweni. Qinisiwe ekholweni Njengalokho nifundisiwe. Nivame ukubonga. sivama ukubonga. Bayani funa kube khona onithumbayo ngokuhlakanipha nangenkohliso eyize njengokwemvelo yabantu. Njengezifundiso zokucathula kwezwe. Nibheke abantu abeza kunina bezenza ingilosi zokukhanya kodwa begcwele umngcola nokukhohlakala. Amen. Benifutha ngamanzi, benifutha ngedumu, Amen. benithela ngobhiya. Amen. Kukuphi lokho eBhayibhelini? Amen. Uma kuwukuthi uyakholwa wena uhlanganaphi noNkulunkulu, uNkulunkulu uhlanganaphi namadlozi uma ethi le ncwadi kaLeviticus chapter 19 verse 31 singasondeli singaphendukeli kubantu abanamadlozi nabathakathi. Hamba uye kwincwadi akuyona le ncwadi le. Hambe kwincwadi yaseFilipi chapter 2 starting from verse ngifuna uqale lapha ku verse 5. Verse 5. Sazophuma lapho ngifuna khona le ngifuna siyakhona. Amen. Ngoba labantu laba bathi bayakholwa. Amen. Badidiswa izinhlupheko abazi ukuthi ke izwi elingcwele umoya oyingcwele uhamba nezinhlupheko. Akukho kulula okuza nomoya oyingcwele. Konke ufuna ubekezele ngoba uzotestwa, uzolingwa ngezinto zomhlaba. Kodwa uma uwazi kahle ukuthi lokhu akuqhamuka uNkulunkulu uzothi no. Hallelujah, hallelujah. Uzothi no ngoba uNkulunkulu uyamthemba. Uma ungamthemba uNkulunkulu uzophuma ekholweni kwakho, uzohamba uyothwala, uzohamba uyolanda imithi, uthakathi umakhelwane wakho ngoba uzokuthi umakhelwane wakho uyena ukuvalela izinhlahla. Ngoba usebenza ngeenhlahla, siphila ngezibusiso. Hallelujah. Hallelujah, glory to God.
uthi ngizobusisa yonke imisebenzi yezandla zakho. Hallelujah. Amen. Ngenxa ukuthi ngifuna into esheshayo. Amen. Amabhizinisi aranwa ngemithi. Yes, Lord. Yes, Lord. Emsebenzini namaposition ngemithi. Yes, Lord. Amen. Nibulala abantu ngemithi ngenxa yokuthi ngifuna ukusimama. Amen. Ningabathakathi alizibiza ngamaKristu. Amen. Ayikho lento yini. Amen. Ithi le ncwadi. Incwadi kwabaseFilipi isahluko sesibili. Ithi incwadi yabaseFilipi isahluko sesibili verse 5. Verse 5. Makube kini lowo mqondo owawukhona nakuKristu Jesu. Yabona labantu labo abankhohlisayo. Hallelujah, glory to God. Hallelujah, hallelujah. Labantu abankhohlisayo abeza kunini abegqoka izikhumba zemvu. Yes, Lord. Yes, Lord. Bezomkomanda bethi baze bakhulume ngazo ukuthi impela nje inkunzi abayiyona abayilutho. Amen. Amen. Ngoba akekho umuntu kaNkulunkulu ofuna ukubukwa. Amen. Ngezwi. Amen. Uma ulapha abantu ngendlela ebhalwe ngayo eBhayibhelini. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. Akekho umuntu owazi ukuthi aprofethe ngefoni, abamba ifoni lokwethi uyabuza ukuthi wena uphethwe yini, akutshele ngabantu bakini abangasekho ukuthi uyaprofethela. Isikhohlakala leso. Unezilwane. Amen. Unamadimoni. Amen. Unemimoya emibi. Amen. Phela lapho. Amen. Isincwadi ke mawubekini lowo mqondo owawukhona nakuKristu Jesu. Umqondo owakuKristu, uma ungumKristu mawube kuwena ubhalwe phansi. Amen. Ngokuba yini? Owathi enesimo sikaNkulunkulu. Lo wathi anikiwe amandla kaNkulunkulu. Akaze asho ukuthi kuyinto yokuphangwa. Azange akwenze ukuthi akubone kuyinto ukuthi kufuneka irobhe leyo nto leyo. Ukulingana noNkulunkulu. Ukuze ngoba naku ulingana umoya engcwele kuyena. Ngophela umoya engcwele kuyena azange avumele inyama yakhe njengoba umoya oyingcwele usenyameni azange avumele inyama yakhe ukuthi yenze inzuzo embi. Amen. Kepha wazinikela ukuzinikela ethabatha isimo senceku. Wazenza inceku, wazithoba. Enziwe ngomfanekiso wabantu. Wenziwe ngomfanekiso wabantu. Umoya oyingcwele wangena enyameni wenza inyama ozohlala kuyona. Ingakho ekuthiwa wenziwe ngomfanekiso wabantu. Uma umuntu engakholwa ilokho ungumpheki Kristu. Qhubeka kule ncwadi. Ungumpheki Kristu. Hallelujah. Isela lelo. Amen. Uqashiwe usathane ukuthi azonibhubhisa yonke into ayenzayo uyenzela udumo lwakhe akaliliki udumo uNkulunkulu. Yes, Lord. Yes, Lord. Baningi abaprofeti bamanga abaphumile abashaya umkhankaso. Amen. Ukudukisa. Abashumayeli indaba yokuphenduka kaNshizo nozenu. Bafuna nina nihlale ezonweni zenu banitshele ukuthi nina nidinga iswasho, nidinga amakhandlela, nidinga ama-razor, nidinga izinaliti, nidinga amanzi afakwe impuphu epink nempuphu ebomvu. Amen. Amen. Hallelujah. Yes sir. Incwadi kwabaseFilipi. Incwadi kwabaseFilipi. Isahluko sesibili. Isahluko sesibili. From verse 8. From verse 8. Wathi efunyenwe. Wathi uJesu Kristu efunyenwe njengomuntu ngesimo. Wazithobisa. Lalela. Yabona manje uNkulunkulu wafika ngokomoya. Wafika ku-Isaiah chapter 8 verse 14, chapter 7 verse 14. Wathi Isaiah ke uyakuba khona. Amen. Amen. Ngalokho inkosi uqobo iyakukunika isibonakaliso. Bheka intombi iyakukhulelwa. Isibonakaliso sokuthi intombi iyakukhulelwa. Izale indodana. Ibize igama layo ngokuthi uImmanuel. Okungukuthi ke lowo uNkulunkulu nathi. Emva kwalokho njengoba sithi yakuba uyakunika isibonakaliso. Wasinika isibonakaliso ku chapter 9 verse 6. Amen. Amen. Wasinikwa sencwadi kaIsaiah ngokuba sizalelwe umntwana. Nanga uIsaiah usekhuluma isibonakaliso esitshela ingilosi ngale. Siphiwa indodana. Sizalelwe umntwana siphiwa indodana. Umbuso uyakuba semahlombe akhe. Umbuso uyakuba semahlombe ayo. Negama lakhe luyakuthiwa umaluleki. Negama lakhe kuthiwa umaluleki omangalisayo. uNkulunkulu onamandla. Uyise onamandla, uyise ongonaphakade. Inkosi yokuthula. Sikhuluma ngoJesu Kristu lana, mokuthi aqonde.
emva kwalokho bese khulumile kanje uIsaya wakhuluma iZaya ngale ncwadi le hamba kwencwadi kaMatthew. Hallelujah. Matthew chapter 1 verse 18. Amen. Hallelujah. Ukuzalwa kukaJesu Kristu. Nabo ukuzalwa kwaJesu Kristu kwaba kanje. Unina uMaria esemiselwe uJosefa. Unina esemiselwe ukuthi uzoshada noJosefa. Bengakahlangani ngokwenyama ukuthi balale ndawonye. Wafunyanwa ekhulelwe. Watholakala esekhulelwe ngomoya oyingcwele. Uthe uIsaya ke ingilosi ifikile ukuthi ke ulethe isibonakaliso, safika isibonakaliso wasesisho isiprofeto, nasi isiprofeto sesiyaveza manje kwincwadi kaMatthew chapter 1 verse 18. Ithini? Intombi yafunyanwa ikhulelwe. Intombi yafunyanwa ikhulelwe. Ngokukamoya oyingcwele. Hallelujah. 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 Do you understand? Matthew isahluko sokuqala verse 18. Yes sir. Ukuzalwa kukaJesu Kristu. Ukuzalwa kukaJesu Kristu kwaba kanje. Unina uMaria esemiselwe uJosefa. Unina uMaria esemiselwe uJosefa. Bengakahlangani. Wafunyanwa ekhulelwe. Watholakala ekhulelwe ngomoya ongcwele. Akakhuleliswanga uJosefa. Amen. Umoya oyingcwele. Yes Lord. Beqhubeka yathini incwadi? Kepha uJosefa indoda yakhe engumuntu olungileyo. Ngenxa ukuthi uJosefa wengazi kodwa endoda eqondile. Engathandi ukumthela ihlazo. Yes sir. Wayefuna ukumlahla ngasese. Yes sir. Esazindla ngalokhu. Yes sir. Beka ingilosi yenkosi yabonakala kuye. Kwasefika ingilosi uJosefa ngephupho. Isikhathi esacabanga edlinza ngesimo obhekene naso sokuthi ke nangu unkosikazi kumele ngimthathe kodwa manje ukhulelwe angazi kanjani. Amen. Ithi Josefa ndodana kaDavide. Yayisithi ke kuyena Josefa ndodana kaDavide. Ungesabi ukumthatha uMaria umkakho. Lalela uJesu. Amen. Indodana kaNkulunkulu ngokomoya. Yes Lord. Ngokwesimo senyama uyindodana kaDavide. Amen. Kodwa akazalwanga uJosefa. Amen. Akazalwanga uDavide. Amen. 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 Hallelujah. Kodwa wafika uNkulunkulu ngesimo sikamoya. Amen. Wakha ingane esibelethweni somuntu wesifazane, wayakha umoya engcwele ingane amandla kaNkulunkulu. Lo mprofeti wakho omanga akazi lutho, wazi ukuphatha imithi nezijabutabu. Amen. Ngenxa ukuthi ugcwele umoya kaSathane. Josefa ndodana kaDavide ungesabi ukumthatha uMaria umkakho. Into abamfundisa yona ukuthi bafundisa ukuthakatha begcwele umoya wongcola. Amen. Umoya weinkanuko zenyama. Yes Lord. Nani niyelutheka? Amen. Nihambe nigijime niye khona, especially omama ave begijima kulezi zinto lezi eziphathekayo. Amen. Amen. Nakhona ngathi ngiyasitshela ukuthi uSathane wafika umuntu wesifazane. Nalabo prophet bamanga bafika kini labantu besifazane. Yes Lord. Banika ithemba elingekho. Amen. Amen. Nibona izulu nomhlaba like ezandleni zenu. Amen. Vula. Baluthe. Amen. Ngamanga. Amen. Ngoba gcwele umoya kaSathane bayasebenza. Amen. Yithini incwadi? Josefa ndodana kaDavide ungesabi ukumthatha uMaria umkakho ngokuba lokho akukhulelweyo kungomoya ongcwele. Ukhulelwe ngomoya oyingcwele. Umoya engcwele uyazenzela into awufunanga mithi. Amen. Awufunanga ziwasho. Amen. Awufunanga mareza no shibhoshi. Yes Lord. Wathumela ngomoya engcwele izinto zikamoya engcwele. Yes Lord. Ukuze kwenzeke izinto zikamoya engcwele, kophuma ingane kamoya engcwele, wahlala umoya engcwele kule ngane. Amen. Uza kuzala indodana uyiqambe igama. Nalokho igama ngoba ngale kuthiwe ke igama layo uImmanuel into igama ethiwa uqala incwadi kaIzaya. Manje kwincwadi kaMathewu, iNew Testament incwadi kaMathewu akuyona Old Testament. Incwadi kaIzaya iOld Testament. Incwadi kaMathewu iNew Testament. Incwadi yokuqala kwincwadi yeNew Testament. Amen. Uza kuzala indodana uyiqambe igama lokuthi igama layo indodana uJesu Kristu. Ngokuba nguye oyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Lezono lezi abanenzisa zona abanifaka kuzona abaprofeti bamanga. uJesu Kristu wayezele uzonikhipha kulozo zono. Amen. Izwi lakhe lisasele ngemumva ukuze liqhubeke lisindise abasele ngemumva. Yes Lord.
ngokuba wahlala ezwini likaNkulunkulu nesimele sikamoya engcwele wawukuyena wangafuni ukurobha. Amen. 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 Ithi incwadi ngalo yaseFilipians. Amen. Hallelujah. Incwadi kwabaseFilipi chapter 5 chapter 2 verse isahluko 8. sesibili verse 8. Wathi efunyenwe enjengomuntu ngesimo. Angithi siyahle siswakhiwe moya engcwele. Umoya engcwele wabhaphathiswa kwincwadi kaJohane, incwadi kaMateyu chapter 3 verse 16. Thebe sebabhathisiwe waphuma ngaphansi kwamanzi ngokukhulu ukuphazima kweso. Thebe sephumile kwavuleka izulu kwehla umoya engcwele. Thebe sewehlile umoya engcwele wahlala kuyena njengesimo sejuba. Amen. Thebe sehlele kuyena umoya engcwele waphumizwa ezulwini lathi lo indodana yami engithokozile ngayo. Amen. Okhethiwe ezulwini. Amen. Uzongitshela umuntu ophume phansi enhlabathini. Amen. Ozalwe lokho izolo, ozofa abone, uzofa abone, enikhohlisile enishe enikhohlisile. Uma nifela lenkohliso yakhe naye niyemlandela niya esihogweni. Amen. Wonke abantu bayakholwa othi kuKristu noma usemzimeni kaKristu akahlangani nemithi. Yes Lord. Akahlangani namadlozi. Yes Lord. Akahlangani nabathakathi. Amen. Amen. Awuhlangani namaladi. Amen. Awusahlabeli iphasika. Amen. Ithini incwadi? Hallelujah. Chapter 2. Amen. Incwadi kwabaseFilipi sahluko sesibili from verse 8. Wathi afunyenwe enjengomuntu ngesimo wazithobisa elalela kwaze kwaba sekufeni, yebo ekufeni kwesiphambano. Waze walalela izinto zikamoya engcwele wenza intando kaNkulunkulu. Wena osuphumile ekusindisweni kwakho wabuyela ngale entweni zikaSathane, wabuyela emadlozini, wabuyela ngale kubathakathi. Amen. Amen. Usahlele iKristu noma usuhlele into zomhlaba. Hallelujah. Qhubeka. Hallelujah. Ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe. Uphinde. Ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe. Wonke amadolo azoguqa phambi kwaKristu. Igama lakhe liphakeme kakhulu, ngeke ulithinte. Uvezwa ngencwadi ukuthi indaba yakhe ayikho. Awuphinde le ncwadi ithini? Incwadi kwabaseFilipi isahluko sesibili siqhubeka kuverse 9. Ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba. Yonke indawo kubusa uKristu. Emhlabeni sezulwini ngaphansi komhlaba. Yonke indawo kubusa uKristu. Nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kaNkulunkulu uyise. Jesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kaNkulunkulu uyise. Nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Akekho umuntu ozoyishika ngaphezu kwaKristu. uNkulunkulu njengoba edale zonke izizwe, alukho ulimi angalikhulumi, ngoba wazi konke, ukukho konke, uphezu kwakho konke, udale konke, u-alpha no-omega. Hambe kwincwadi ka-1 Timothy chapter 4. First Timothy chapter 4 from verse 1. Amen. Incwadi yokuqala kuTimothy isahluko sesine
kwivesi lokuqala. Kepha umoya usho ngokucacileyo ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye bayakuhlubuka ekukholweni, benaka omoya abadukisayo nezifundiso zamadimoni. Oyiphinde. Kepha umoya usho ngokucacileyo ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye bayakuhlubuka ekukholweni, benaka omoya abadukisayo nezifundiso zamadimoni. Bengoba yini? Ngokuzenzisa kwabaqamba amanga, abashiswe uphawu kunembeza wabo, beqabela ukuganana, bethi Amen. Hlehla. Hallelujah. Njengokuzenzisa kwabaqamba amanga, abashiswe uphawu kunembeza wabo. Bashiswe uphawu kunembeza wabo. Baphelelwe unembeza. Balahlekelwe ukukholwa. Sebezakhela imfundiso yabo ephumile ekukholweni. Bazikotela abafundisi babo abazobatshela izinto ezobajabulisa, baflethelisa amadlebe abo eqinisweni ngoba bathanda into eziphathekayo. Abantu ba weak, abafundisi benu nabaholi benu ba weak. Abaprofethi bamanga, abapostoli bamanga. Yonke into seyamanga ngoba abafundisi ngezinto ezibheke eBhayibhelini. Umfundisi uyafundisa ukuthi abantu bangahlabela amadlozi, kodwa yena ngale uyahamba ebusuku uyanyonyoba. Uyohlabela amadlozi. Isela kalizi kungengokweba nokubulala nokubhubhisa. Mina ngize ukuba babe nokuphila, babe nakho kuchichime. Incwadi ngokuka John isahluko 10 verse 10. Isela kalizi kungengokweba nokubulala nokubhubhisa. Mina ngize ukuba babe nokuphila, babe nakho kuchichime. Isela uma liza lizontshontsha noma nizobulala. So wena lezi zinto zenzayo zokuvumela nabantu abangabaprofeti bamanga ukuthi bazonikhohlisa ngezinto eziphathekayo. Hambe kwincwadi kaJobe chapter 1 verse 21. Bezonilethela izinto eziphathekayo. Old Testament leyo nto leyo. Mase uphuma kuyona uhamba kwincwadi 1 Timothy chapter 6 verse 7. Mawusuka lapho. Ni weak. Incwadi uJobe bangithethela ukukholwa kwenu ngezinto nje ezincane ezenza nibe nalelo themba lokuthi hayi manje impilo yami izoshintsha uma ngase ngithole noma 50,000 rand noma ngadlala ilotho ngihambe ngenyangeni ngiyofuna inginike umuntu okudlala ilotho noma ngeke lo mthandazi ngimnika ithikithi lami lelotho angithandazelele lona. Amen. Impilo yami izoshintsha namanga. Amen. No. Yes Lord. Impilo yakho ngeke izishintshwe imali. Amen. Imali izokulethela inkinga. Amen. Imali inzuzo yakho makube indlela efanele. Amen. Kungabi indlela efanele nokukholwa nephumile ekukholweni. Amen. Ithini incwadi kaJobe? Incwadi uJobe isahluko sokuqala verse 21. Wathi ngaphuma ngize esizalweni sikaMame. Waphuma unqunu esibelethweni sikanyoko. Ngiyakubuyela khona ngize. Uyabuyela khona enhlabathini unqunu. uJehova wapha. uJehova usinikile. uJehova uthathile. uJehova uyathatha. Malibongwe igama likaJehova. Usho njalo kwincwadi Deuteronomy chapter 32 verse 39. Amen. Hamba batshela ukuthi uthini. Uhuye yena yedwa. Ayikho impungushe engaqhamuka manje.
izotshela ukuthi abantu abayeke ukukhonza uNkulunkulu nokusindiswa babuyele emadlozini. Ukuthatha phela lokho uyini yena ngoba uwuthuli uzofa. Uzofela ezonweni zakhe nasemanyaleni. And ayikho into anayo ngaphandle ukuthi hambe ekhuluma lento engekho. Deuteronomy chapter 32 verse 39. Amen. Bonani manje ukuthi mina yebo mina nginguye. Uthi yena unguye. Ukhuluma kanjalo ekhuluma noJakobe. Athi nginguye, akhuluma noMoses. Athi kuMoses ke ubatshela abantu bakaIzrael ukuthi nginguye. Manje usakhuluma namanje la ukuthi ngakwencwadi kaDeuteronomy chapter 32 verse 9 uthini? Bonani manje ukuthi mina yebo mina nginguye. Akakho uNkulunkulu ngaphandle. Akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe losimkhonzayo. Mina ngiyabulala bese ngiphilisa. Ngiphinda ngilethe ukuphila. Ngilimazile Ngiphinde ngilimaze. kepha ngiyakupholisa. Kepha ngiphinde ngipholisa futhi. Akakho ongaphula. Akekho noyedwa. Hallelujah. Akakho ophula esandleni. Hallelujah. Akekho noyedwa ophula esandleni. ongasindisa esandleni seNkulunkulu. Amen. Kuzoba indoda phambi kwami izongitshela ukuthi ke angikhoza amadlozi. Ngiye kuNkulunkulu onginika impilo. Amen. Hallelujah. Ngilandela impungusho ivukane into asanda kuvuka. Amen. Engenamlando. Isifula. Injengakwazi ukukhonkotha. Amen. Indodana kaSathane. Amen. Ngokuyimfundiso zamadimoni. Ngemfundiso zakhe eziqhamuka naye esingazazi ziqhamukaphi. Ithini incwadi ngale Leviticus noma kuDeuteronomy 18:11. Deuteronomy 18:11. Amen. Hallelujah. Sizwe ukuthi uthini uNkulunkulu ophezulu kwakho konke. Incwadi uDeuteronomy 18:11 baba. Incwadi uDeuteronomy sahluko 18 verse 11. Noma owenza iziphonso. Awuhlehla kancane. Amen. Incwadi uDeuteronomy isahluko 18 verse 10. Yes sir. Makungafunywana kuwe noma kunina enithini ngcwele. Umuntu odabulisa indodana yakhe noma indodakazi yakhe emlilweni noma umbhuli noma ohlola imihlola noma owenza imilingo noma umlumbi noma owenza iziphonso noma obhula emadlozini haleluya noma abathakathi noma umlozikana izinto abazaziyo abantu lezi abazihambayo nabafundisi beni nabo bangabathakathi bayazihamba lezi zinto ebusuku ngenxa yokuthi bafuna ukuba nabalandeli abaningi. Angifuna abalandeli abaningi abangenalo iqiniso. Ngokuba yilowo nalowo owenza lezi zinto, ngoba yindawo nalowo owenza zonke lezo zinto uyisinengiso kuJehova. Ungamanyala, uyihlazo, uyisinengiso kuNkulunkulu wethu uJehova. Ngenxa yalezi zinto, ngenxa yalezi zinengiso, uJehova uNkulunkulu wakho uyabaxosha bonke phambi kwakho. Manje uNkulunkulu njengoba sikushumayela leli verse leli, sishumayela leli evangeli, uNkulunkulu semsebenzini uyabaxosha ngezwi lakhe elinamandla. Amen. Ngoba usitshelile ekuqaleni ukuthi ke bangatholakali abantu abanjengalabo kubantu abantu bayakholwa. Wena usuthe usindisiwe, wakhetha inkosi njengomsindisi. Makungafunyana kuwe umuntu odabulisa indodana yakhe noma indodakazi yakhe emlilweni. Kodwa manje usubuyele uyokhonza lezi zinto lezi abantu abazikhonza ngokuhlakanipha kwabo, hayi ngokuhlakanipha kaNkulunkulu. Uphathe iBhayibheli, ushumela ngeBhayibheli phathi wenza lezi zinto ezibhalwe phansi eBhayibhelini uNkulunkulu akazifuni. Noma umbhuli, noma
noma ohlola imihlola abantu abahlola imhlola abagila imhlola ngemlingo abenza imlingo noma owenza imlingo noma ophula emadlozini noma umlumbi noma umuntu olumbayo noma owenza iziphonso nophonsa abantu noma ophula emadlozini noma umuntu ophula emadlozini noma umthakathi akangatholakali noma umlozikazi akafunakali ngokuba yilowo nalowo owenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova ngenxa yalezi nengiso uJehova uNkulunkulu wakho uyabaxosha phambi kwakho uyasikhiphela yonke lento le anginandaba ukuthi mina wena uthangasanga kanani uma kuvuma uNkulunkulu yonke into efuna yenzeke kumina kodwa ke angikudluki kulesisekelo sakhe mawuphelele angisabi futhi angisabi amen mawuphelele kuJehova uNkulunkulu wakho asiphelele kuye uyena kuphela njengoba eshilo kwincwadi kaDeuteronomy chapter 32 verse 39 ukuthi siyabona yini ukuthi uyena unguye amen amen akekho omunye eduze kwakhe amen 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 uyeke lethu ukuphila uyabulala uyaphilisa uyalimaza uyapholisa akekho umuntu ongakusindisa kuNkulunkulu amen uma sikhuleki thina emadlozini amen sikhuleka kumoya oyingcwele ngoba uNkulunkulu ungumoya umoya oyingcwele amen amen hallelujah hamba kwincwadi yaJohane amen yokuqala yaJohane hallelujah chapter 4 incwadi yokuqala kaJohane isahluko sesine incwadi yokuqala kuJohane isahluko sesine hallelujah verse starting from verse 1 bathandekayo maningakholwa yibo bonke omoya yayizincwadi ithi lelo verse bathandekayo nithandekile uNkulunkulu amen isincwadi ke maningakholwa yibo bonke omoya kepha hlolani omoya amen kepha hlolani bonke omoya ngokuba akuyona yonke imoya eza ngesihle so yonke into kufanele yenzeke ngesikhathi nangendlela kaNkulunkulu ingakholwa noma yipi imoya ngoba manje yonke le moya eza kunina iza nongcola so manje kufanele sibhekisise ngempela ukuthi ngabe lo moya nilandelayo imoya kaNkulunkulu noma imoya eyakhiwa abantu kufanele sibheke sihlolisise ithini incwadi bathandekayo maningakholwa yibo bonke omoya kepha hlolani omoya hlolani yonke imoya ukuthi bangabakaNkulunkulu ngabe kaNkulunkulu yini ngokuba baningi abaprofeta amanga baningi abaprofeti bamanga abaphumele ezweni awuphindi wathini ichapter neverse incwadi yokuqala kaJohane incwadi yokuqala kaJohane isahluko sesine from verse 1 bathandekayo maningakholwa yibo bonke omoya kepha hlolani omoya ukuthi bangabakaNkulunkulu yini ngokuba baningi abaprofeti bamanga abaphumele ezweni yazini umoya kaNkulunkulu ngalokho bonke omoya abavuma ukuthi uJesu Kristu ufikile enyameni bangabakaNkulunkulu wonke umuntu ovumayo ukuthi uJesu Kristu wafika enyameni laba bakaNkulunkulu amen lowo moya ongamvumi uJesu lowo moya ophika uJesu njengalomprofeti okhona magejageja akasiyo okaNkulunkulu umprofeti wamanga lowo ungomphiki Kristu umphiki uKristu uthunywe uSathane enizwe ngaye akuyena yedwa khona abanye sisazobaveza abaphika uKristu ukuthi uyeka bazi abantu ababetshela abantu ukuthi abantu kufuneka abantu bayahlupheka kufanele babe nemali ubani uNkulunkulu osesimkhonzayo akasitshele ngaleyo nto thina ingakho singakhathalela ukuba nemali ingakho singakhathalela ukuduma amen ingakho singakhathalela ukuba neemoto ezinamasondo emhlanje ingakho ngihamba ngeenyawo yes lord
nakalokhu sefikile ezweni. Sebafikile bakhona ngithi yabona ngikhuluma ngayo ukhona manje. Yes Lord. Ukhona manje. Amen. Futhi abantu ngamadumo, futhi abantu ngamanzi. Amen. Uthi abantu ke abayeke usindiswa. Amen. Amanyala. uNkulunkulu ayinyanya lonto ukhohlakele. Amen. Uyinja. Amen. Ningaba kaNkulunkulu nina abantwanyana. Thina singabantwana bakaNkulunkulu sakhiwe uNkulunkulu umoya kaKristu kuthina. Nibahlulile. You understand? Ngokuba lowo okini mkhulu kunaye osezweni. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Lo thina, lo ngakithi mkhulu kunalabo abasezweni. Yes Lord. So simile kwisisekelo sakhe. Ngokuba uphinde leverse bafundi bafundele. Incwadi yokuqala kaJohane. Incwadi yokuqala kaJohane. Isahluko sesine. Isahluko sesine. Yonke into thina silande eBhayibhelini. Amen. Ngoba labafundisi beni ba weak bayasaba. Amen. Bayagoshobala bahamba nabo labaprofeti bamanga. Amen. Basenza umsebenzi owodwa babamba nini inkunzi baniphutha imali. Yes Lord. Bathandeka. Bona hluphekile ngena imali but still nisukela imali. Amen. Lo mali engena ukuthula. Yes Lord. Imali engcolile, imali egazi. Amen. Imali ezilwane. Amen. Amen. Bona bangabezwe. Ngalokho bekhuluma okwezwe. Bona abale emhlabeni. Amen. Bakhuluma izinto zenyama ngoba bale ezweni. Amen. Amen. Bona bangabezwe. Ngalokho bakhuluma okwezwe. Bakhuluma izinto zenyama, izinto eziphathekayo. Nezwe liyabezwa. Bona abantu bezwa bafuna izinto eziphathekayo bayabezwa. Thina singaba kaNkulunkulu. Thina singaba kaNkulunkulu, singaba kamoya oyingcwele. Hallelujah. Omaziyo uNkulunkulu. Omaziyo uNkulunkulu. Uyasizwa. Uyasizwa. Ingakho sishumayela kanje simemeze. Omaziyo uNkulunkulu uyasizwa. Ongesiyo okaNkulunkulu. Ongesiyo okaNkulunkulu akasizwa. akayazo nhlobo. Amen. Uyezwa nje sikhuluma umuntu asiyahlanya. Amen. Ngalokho siyamazi umoya weqiniso. Ngalokho siyamazi umoya wani? Weqiniso nomoya wokuduka. Hallelujah. Siyayibona yonke imoya onke umuntu okhanga nemfundiso yakhe. Omunye akhe ngene ethi ke ade bebuka izolo iTV bebuka umuntu okhuluma ethi ke unabantu abadala. Hallelujah. Umuntu osifazane indoda yakhe ngasekho ikhuluma kuyena. Amen. Amen. Bonke labo. Amen. Izikhohlakala kuthiwa sisuke eduze kwabo. Amen. Siqhelelane nabo. Amen. Hallelujah. Suke eduze kwabo ngoba beza nemfundiso embi yokukhohlakala. Hallelujah. Wonke umuntu okholwayo uyalazi iqiniso. Thina singaba kaNkulunkulu. Omaziyo uNkulunkulu uyasizwa. Ongesiyo okaNkulunkulu akasizwa. Ungala ulwe ungithuke. Bathi ke ngikutshela ngeBhayibheli ukuthi igama liyakutshela iBhayibheli ukuthi wena uyinje engakwazi ukukhonkotha umthakathi. Amen. Amen. Ngalwabi wamanga, umprofeti wamanga, wimpisi. Amen. Amen. Wimpungushe. Yes Lord. Ngalokho siyamazi umoya weqiniso. Siyawazi umoya weqiniso. Nomoya wokuduka. Nomoya wokuduka siyawubona futhi. Amen. Ugcwele kunini abaprofeti bamanga. Amen. Amen. Before 2:38. Amen. Kuyamsiza ukuthi nazi uhlukanisa. Amen. Hallelujah. Izinto zikamoya nezinto zenyama nezinto zomhlaba. Yes Lord. Ngoba kamoya ukhuluma ngezinto zikamoya, khuluma ngemali ephathekayo. Yes Lord. Akhulumi ngokucwebe nempahla zakho ezibizayo neemoto zakho. Amen. Uzofukhiye lokho. Amen. Amen. Qala kwincwadi yokuqala kaTimothy chapter 6 from verse 7. Siphinde sibakhumbuze. Amen. 1 Timothy chapter 6 verse 7. Hallelujah. Incwadi yokuqala kuTimothy. Incwadi yokuqala kaTimothy Isahluko 6 isahluko 6 verse 7. from verse 7. Ngokuba asilethanga lutho ezweni. Asilethanga lutho emhlabeni. Kusobala ukuthi singemuke nalutho. Kusobala ukuthi ngeke sihambe nalutho futhi. Amen. Kepha uma sinokudla. Kepha uma sinento yokudla nje nezambatho nokugqoka aseneliswe yikho. Why ngifuna more? Why ngifuna imali eningi? Yes Lord. Why noze ngiphume ekukholweni kwenu ngenxa yokuthi ngifuna nje izinto zomhlaba nibe na umhapolo wayibulala bafundisi bazalwane. Amen.
Amen. bathakathi, Yes, God. zinyanga. Ikuphi inkinga? Amen. Ikuphi inkinga? Amen. Kepha abafuna ukuceba Kepha yibo bonke abafuna ukuceba bayela ekulingweni baholeleka ekulingweni nasezihibeni nakuzona izihibe nasezunkanikweni eziningi nokuholwa iy'nkanuko eziningi zobulima ezilimazayo ezibalimazayo ekugcineni ezishonisa abantu ekufeni zibadonsela kuphi? ekufeni nasekubhujisweni. Ekugcineni wena prophet wamanga Amen. uyakhona ekubhujisweni, Amen. Amen. uyakufeni, Amen. usuvele ufile ngokomoya Yes, God. ngoba uphika uKristu. Amen. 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 Uthi abantu abakholelwa kubantu abafile, Umphika uKristu. umphika iKristu. Amen. Ngokuba ukuthanda imali Ngokuba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke kuyimpande okubi. yakho konke okubi. Nina enithanda imali ephamsi izandla lapha ngikhala ngeke ngiphinde. Abanye ngokuyifisa Abanye ngokuyifisa badukelwa ukukholwa balahlekelwa ukukholwa kwabo, bezigwaza ngemijunju eminingi. bazigwaza ngemindundu eminingi yokulahlekelwa ukukholwa nokuphila kwaphakade ngenxa yokuthanda imali. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lalela Amen. at 2:38 Incwadi yezenzo isahluko sesibili. buyani uNkulunkulu, Yes, God. hlalani ekholweni kwenu, Amen. ningagudluki, ningakhohliswa abafundisi bamanga. Amen. Yazini ukuhlukanisa izinto zikamoya nezinto zasemhlabeni, Amen. ngoba lo ngathina mkhulu kunalabo basezweni. Amen. Incwadi izenzo isahluko sesibili. Incwadi yezenzo isahluko sesibili Verse 38. verse 38. uPetru wayesethi, uPetru wayesethi, phendukani, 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 yilowo nalowo abhaphathiswe, yilowo nalowo abhaphathiswe, yilowo nalowo abhaphathiswe abhaphathiswe, egameni likaJesu Kristu, abhaphathiswe egameni likaMagejageja, egameni likaJesu Kristu, umprofethi wamanga abhaphathiswe egameni likaShembe, egameni likaJesu Kristu, awubhaphathiswe egameni likaMhlengi, egameni likaJesu Kristu, awubhaphathiswe egameni likaJohane, egameni likaJesu Kristu, awubhaphathiswe egameni likayise nendodana yomoya engcwele. egameni likaJesu Kristu, Linye igama obhaphathiswa kulona, egameni igama likaJesu likaJesu Kristu. Kristu. Kukho ukuthethelela Kukho kwezono zenu, ukuthethelelwa kwezono zenu, kukho ukuthethelela kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele, uzuthola isiphiwo sikamoya engcwele nokuphila okuphakade. khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele, Phenduka ubhaphathiswe, ukuthethelelwa izono, bese uthola isiphiwo sikamoya engcwele. ngokuba isithembiso ngesenu Nesithembiso sibhalwe phansi senu nesabantwana benu nesabantwana benu esabo bonke nesabo abakude, bonke abakude. bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wafakaza nangamanye amazwi amaningi, Yes sir. wabayala wathi, zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo, Sisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo, Bonke nabafundisi benu nabaprofeti benu bamanga nabapostoli bamanga, zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. uma bengafundisi intshumayelo yokuphenduka nesono bashubele ngesono, Amen. phumani lapho, Amen. phumani. Amen. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, wena Nkulunkulu oneqiniso, wena Nkulunkulu othembekile, izwi lakho Baba malisebenze kubo bonke abantwana bakho abadukileyo, abalandela izinkolo zamadimoni, bekholelwa kuyo yonke imoya engakwazi wena Nkosi yethu Jesu Kristu. Baphulukise Baba, mabevuma bebona izono zabo ukuthi badukisiwe, babuyele babendleleni ngoba wena uyindlela neqiniso nokuphila. Siyakubonga Nkosi Jesu ngoba uthembekile. Siyakubonga ngobuhle bakho, sithi intando yakho mayenziwe emhlabeni njengazesulwini. Kubo bonke laba abavumayo ukukholwa nguwe Nkosi, nabayibonayo inkazimulo yakho nomusa wakho ukuba wena usukile ezulwini wehlele emhlabeni waba inyama ukuba thina sisindiswe. Loyo naloyo ovumayo nobonayo ukuthi uyiNkosi nomsindisi phezu kwempilo zethu, aphenduke Baba kubula bayo yonke imfundiso yamadimoni nabakhohlisi. Bakhethe wena Nkosi ngoba uyinkosi nomsindisi ngaphezulu kwempilo zethu. Siyakubonga ke Nkosi ukuthi izwi lakho libuyele emumva lilambatha, seliphinde la uphelelisa umsebenzi ngoba wena uyisiqalo nesiphetho, ngu-Alpha no-Omega,
uyinkosi yamakhosi, umsindisi wempilo zethu. Siyakubonga Nkosi uJesu manje naphakade. Amen. Amen. Bazalwane, soyishiya inamba kuze bonke bayithole le namba 066 566 9245. Ngizoyiphinda 066 566 9245. Inkosi ithela umusa. Amen. Amen. Sibonge bazalwane. Umusa wenkosi. Qhubeka nilandele uhlelo khona nizofunda nokunye ukuphathelene nezimfundiso zikaNkulunkulu. Amen. Niphume kulamabandla enkohliso. Nifuna iqiniso ngendlela efanele ngoba siphile ezikhathini zokugcina lezi uNkulunkulu uyazi. Amen. Ufakazi sikubona ngayo yonke imikhuba yabantu abayenzayo befuna ukubuka kuma TV. Amen. Bangenza noma abe yini ukuze bathole udumo. Sicela inkosi iqhubeke isigcine abantu baze bakwazi ukuphenduka babhabhathiswe ngoba akukho ukusindiswa ngaphandle kokubhabhathiswa. Kufanele ubhabhathiswe egameni likaJesu Kristu ukuze uthethelelwe izono zakho. Phenduke. Hallelujah. Mase emva kwalokho ulindele isipho sikaMoya engcwele. uNkulunkulu uyokunika isipho sikaMoya engcwele njengoba uNkulunkulu azi zonke izinto ngesikhathi sazo. So namanje ke sibonge sithi ke siphinde sibonane ngokuzayo inkosi mayivuma. Nisithandazele nisibeke emkhulekweni. Amen. Kuze kube phakade. Amen.